Yambonga uJesu msindisi osiza ukuphila kwami usuku nosuku. Wamuhla uJesu ebusheni bami. Uhamba nami uJesu cothoza endleleni, ngibanjwe uyena ngesandla ngizwe cha ngihambi ngedwa. Ivangeli linamandla liguqula impilo yami, ngiphila impilo yokubaleka. Ukubalekela inkanuko zobusha. Ukuthi uma ngithokoze ngonkosikazi wobusha bami, ngibalekile emthizweni bami uJesu engibalekisa. Ekungakholweni kwami imina obejaha iketi. Lazi ngakhona ngitholakale ngingakhona ngoba ngifuna lokhu okufunwa inyama yami, okukhanuka inyama yami. Kodwa mhla kufika uJesu ngabaleka. Ngoba kuthiwa balekelani inkanuko zobusha benu. Uma kushiwo njalo nami ngibambile leyo nkonzo, ngisizwa uJesu. Cha kwabaleka impela. Ngifuna ukuba isiphukuphuku sevangeli. Uhambe ngathi ngiyahlanya, kanti ngigcwele amandla kaNkulunkulu, amandla kaMoya oNgcwele egameni lika Jesu. Ngoba mangibaleka zithi ezinye insizwa zithi uyayiyeka yini into enje? Mfethu ungayiyeka kanjani into enje? Cha ngiyeka ngempela ngenxa yamandla kaJesu. Ngibalekela izimpi eqondene nenyama, ngisizwa uJesu endleleni. Hayi angisiza uJesu, kuyabalekeka kuleli ivangeli. Ngithi insizwa sibaleke. Sibalekele inkanuko zobusha ngoba enyameni kukhona ukubhubha uma sifeza inkanuko zayo. Kodwa uma sifeza inkanuko zikaMoya, hayi sizophila egameni lika Jesu. Namandla leli vangeli dinga ukuphilwa egameni lika Jesu. Ngifuna ukuyiphila impilo yasezulwini ngila emhlabeni ukuze mangifika khona ngimukeleke, ngoba ngiyiphilile impilo yobungcwele obudingeka ekhaya ezulwini. Hayi ngiphila ngiyabaleka egameni lika Jesu ukuze kube nakalokhu ngiphila impilo yokubaleka egameni lika Jesu.